Mhlambe nalilanga liyokhumbula ukusikhanyisela ngelinye ilanga nikhumbule. Kuba mnyama kakhulu mase kuzosa kanti bathi akuvelwa kanye kanye kungemadlebe embongolo. Bayeke bathenga izimoto bahambe bamshadweni, wena hlala emkhulekweni ungavumi ukufaniswa nethayile emoto uphelele emgaqweni. Ukuthi uzamile izolo kangalunga lokho akuchaza ukuthi uyisahluleki. Vuka uyozama hlezi ucila ishayise endukwini vele kubanjalo empilweni. uNkulunkulu emuhle njalo kusengalunga lithathwa semsame limbeke eminyango ukulandela ukusuka sekufana nomlando. Sifundisa ukuba nethemba mawenza izinto. Nazi izinto ziyahluleka ukwenziwa ngaphandle kwethemba. Ubabona bephumelela bathemba noma ngingasethembisi. Othembisile wethembekile kanti akanayo injabuliso. Engimele nikwazi ngempilo ukuthi empilweni ayikho inkomo obuthongo kanti kubambe ezingelayo. Abaphumelele yibo kanye laba abafukuzayo. Kwehla izithukuthuku bashaya indiva abakuhlekayo. Ungazi ngabazi. uNkulunkulu akayenzanga iphutha ngawe.